sanibona siphinde sahlangana futhi. Namhlanje ngathi ke asizokhuluma ngokunganaki kwethu. Vele siyintsha singabantu abasakhula. Sifike esikhathini vele sasemhlabeni obusy. Umhlaba wenza izinto eziningi, khona utshwala, nje ziningi izinto esafikela kuzona. And ukufikela kuzona ngisho ukuthi bengasiyona into enhle ngoba kuye kwafika lapho sesingazi nawo ukuthi thina sikephi. Okusho ukuthi kunezinto ezenzakalayo esingazazi thina ngenxa yokunganaki. And into eyenza ukuthi ngize ngithathe leli thuba leli ngikuvezelana lokhu ingoba angifuni ukuthi ngelinye ilanga uthi uyavuka ususesimeni ongasazi nawe ukuthi ufike kanjani. Kulo mhlaba lona okwenza ukubona njengamanje sisempini futhi ngokunganaki kwethu sicabanga ukuthi yonke into ihamba kahle ngoba kukhona umuntu ozohlezi elapho ukuzowehlisa ulaka ebantwini uma sebevuka sebebona ukuthi bakephi njengamanje. Kunabantu ngeke ngisho ngithi into eqalayo ukwenzeka, into ebisiqalile ukwenzeka lena bezama ukuthatha isizwe saseNingizimu, and kusithatheni kwabo abafuni ukusithatha kahle. Izinto ezakudala ezayihlangana xolisa ngomsindo, abasambi ngezimpi zakudala la kukhona izibhamu wena ini cha. Manje impi esisetshenziswayo impi yomqondo nempi yokunikeza abantu izinto abayithandayo ukuze bezodidiseka bengazazi nokuthi bakephi. Ngakho ke eminyakeni ezayo siyiNingizimu Afrika kuzobe kunezilimi ezobe sezingasekho nhlobo ngenxa yezinto ezenzakalayo ngoba ukunganaki kwethu ukuthi abantu besifazane singabavikeli. Ngakho ke abantu besifazane basengozini alendlela yokuthi nathi masinganaki nabo bagcine sebesitholela abantu abazobavikela, futhi labo bantu laba abazobavikela ibona abantu abazobanikeza irace entsha le ezofika. Izingane ozobe ungazazi ukuthi ke zizobe zikhuluma liphi ulimi lapho amaZulu, amaPedi, amaTswana, amaXhosa kuzobe sekuyilimi lezi ezizobe sengasakhuluma. Ngakho ke ngiyanicela ukuthi ke nivuke, nibuke, nilandele izindaba, hayi lezi zaka-SABC. Nilandele izindaba lezi ezikhuluma into ekumele niyazi ngoba kumele nazi ngeAfrika enikuyona ukuthi kwenzakalani nomsuka wayo. Ngakho ke ngiyanicela vukani nizibheke, niyeke ukuthi ke nithande izinto enizaziyo ukuthi nani zinenza nibe zigqila, kodwa nitshela ukuthi nisebumnandini kanti nisebugqileni lapho sekusetshenziswa khona izikhali ezingaqhumi, ezingabanga imisindo, kodwa ke ezikunikeza ubumnandi bese uyadidiseka mntu omnyama. Hayi noma sengingakushongo konke kodwa ke isikhathi sisekhona sengikushilo bekufanele ngikusho, engakushongo sengizokusho kwelandelayo ngoba kufanele ngikhumbule yonke into ukuze nginganishiyi nilenga.